Uthe wena uzofika nesinkwa wena ukwazi ufike kumina izacasuka ngahamba. Hawu mfethu, hayibo izolo ngihlangane nomngani wami nje wangixoxisa. Waxoxisa. Ya, Wakhohlwa yimina. phela bese ngikhohliwe senginake ney'ndaba. Eve uyithanda iy'ndaba nawe. Suthanda ukudlula mina iy'ndaba. Uthanda ukudlula mina. Ya chomi, Ya njani? ngiyaphila unjani? Hayibo ngiyaphila. Ngikade ngagcina. Ethi uhlale phansi sixoxela umgosi. He, Indaba. tshela wena. Angithi amazi u-Aisha. U-Aisha muphi? Lo oyidakhi nje ojwayele ukushaya iphushi. Eh ngiyayibona lo ngane. Umithi-ke oh. Umithi. Ngiyakutshela. Umithi sosamukelo. Kodwa usamukelo uma ebuzwa uyayiphika ingane. Hayibo. Uyipha kanjani ingane yakhe? Angimazi nje. Indaba engamthembi kanti vele. Eh dola mfethu alibona ilanga liyashisa mfethu. Ya liyashisa lona. Nesebhishi yazi. Awunayo yini imali bafo? Anginayo imali. Sizoya ngani pho ebhishi ungenamali? Ngicabanga ngisoboleka kumashonisa. Uzoyikhokha ngani leyo mali? Hawu umashonisa uthanda ukuthi ukhokhe uma sekuphela inyanga. Ya, yazi uneplan wena. Unesothenga ama-wings, sithenga ama-fried, besibuye sidle. Bo. Ya. Yazini, singasamosha sikhathi yabo. Siyekeni mashonisa. Hayi uma uwa. Soya kuyena umashonisa. Kodwa muze ngithembise ukuthi sizoya ebhishi. Ya sizoya. Ashoneni kuyena umashonisa. Lapho umuntu ulambile yazi. Eyi ulambe ngempela. Andisa mfethu ngiyazi ukuthi uyamazi lo muntu indaba ungangitsheli kanti. Hayi wena oh ngikuthembi wena. Hawu indaba ungangithembi. Xa uzobatshela abantu Hawu ngitshela ba. ungatsheli muntu. Muntu ngisho uma wakho. Phela ngithi uphisana ngekhekhe lakhe kuwo wonke umuntu. Wonke umuntu. Qonda uthini? Hawu. Wonke umuntu Hambe vula nje. ngiyakutshela. He. Manje ingakho ubaba wengane ephika ingane. Nomngane wakhe phela uZiyanda lo wayesidudla usenciphile. Leya ngane nje leya imngahle namanye. Ngiyakutshela. Hawu ma. Hawu. Naye uleso sibalo nje. Basherisha umuntu oyedwa. Oyedwa. Samukele. Hayi bahlanye. Hayi bahlanye. Ngaze ngamtshela nje naye. Ngamtshela. Ngathi wena Ziyanda, busy usherishana nendoda nino Ayisha. Hayi, mina ngiyabavuma. Wena osithini esakhe isitori? Isitori sami but what manje? No, nje thini impilo? Hey mina nje bethu kanye kade agcina umbona njengoba bengihambile kona ngiyovakasha bekunzima nje. Nkosi yami. Udayazini ngizobuye kubone manje. Hey bye bye, mina ngisahleli nje la kuyabhora nje ngasekhaya. Lapho lishisana ilanga ngizohlala elangeni. Hey bye bye. Bye bye. Eyi, ena leli langa liphumile namhlanje bafethu. Umntama naye akazangiboni nini ngilindile ngonyiwe. Oh, eh bafamba kanjani? Eh insizwa yakithi hamba kanjani? Ngikhona mfethu ngazwa kuwe. Hey side lesikhathi. Qhamuka. Qhamuka ngapha mfethu edladleni sidlala ukukushisa mfethu. Hayi liyabulala ilanga bafethu namhlanje. Ngcono ngithi ngilizwa ngedwa ndoda ngize ngabuya naso isigubhu samanzi ngendlela engome ngawo. Lapho ngiyashodelwa-ke mfethu ndoda ngithi angifuna ukuthi ngikhokhe la phezulu. Ayifani ithemba lami lonke mfethu bele kumntama bafo. Manje umntama le ndoda yakhe ngicathi angazi noma ukhulumile noma akakhulumanga naye. Mina ngicabanga omunye umashonisa nkonzi. Mashonisa? Eh. Ehe. Engonyiwe baba loshona nini ilanga umuntu ome kanje. Ndoda wanje manje usukhuluma ngekhothi mfethu. Cha bafuna nawo ikhothi i-weekend baba manje. Ikhothi ikhothi izosiza phi ikhothi? Kusho uma uyiboleka imali mfethu usokuyibolekela wena. Phela mina ngiphuzi mfethu. Eh laze lashisa leli langa leli. Ayi. Hey. Wandoda. Yebo. Awuze la. Yeah. Hamba kanjani? Hamba kahle. Awusho ukuba igama lakho wena. Umabura mfethu mina. Umabura. Ya ngumabura. Mina ngu Z mina. Z. Z. Hayi iyazwakala. Alphabet sokugcina. Sezwana. Okay. Ubhuti wezulu lo sezwana. Yebo. Lalela ke abo njengoba ungibona nje udlula la. Ehhe. Inquma inzipho laba ngiyabona ukuthi abashisa nje ilanga. Angithola umuntu ozonquma inzipho yabo. Nqunywe yimi. Wena akekho omunye. Angikwazi bhuti. Uyakoloza bhuti. Hayi ngiyanqampela. Okay. Kancane nje. Safuna ukubeka lento la. Namanje bhuti usagoloza. Alutho bhuti. Usagolozi manje. Usagolozi lo. Khalela ukushaya nje enyameni. Nqume bhuti shesha. Angizoyinquma bhuti. Lezi bhuti zakho inkulu bhuti kodwa. Inquma wena lapho. Akodwa bhuti. Akodwa bhuti. Ezinkulu kakhulu. Ngaphandle masohlanganisela yona ikhokhi ndoda. Eish ikhokhi bafuna nami angiyiphuzi ikhokhi iyangigulisa. Asenze njani? Sizoya kulo mjida lo sobabili yabo. Ya. Kodwa unekhathi yakho nami nginokhathi wami. Hayi alright, shuthi sokhokha sobabili vele. Ya 50-50. Lo mjita asiyona inkinga lowo mashonisa. Eyi bafo angazi nami. Angisebenzi phela mina mfethu imali ngiyithola kanzima bafo. Angazi bafo nami omashonisa bangapha ngibazi mina bafo. Lo mjida nje ubengazi ukuthi umashonisa lo ochoka umntakama. Angisijike Angibazi khona angibazi. simuzwe uthini. Hayi ngempela mase imbheke ndoda ngeke. Eyi, Umuntu Awuthathe lokhu ivadi omiwe nje. usize endleleni mfethu. Uhlala ngakuphi ngapha? Simbheke ngapha lo mjida. Ezemidlalo, izinkunzi zizozwana amandla. Hey speech mfethu. Eh, hamba kanjani baba? Hamba kahle mfethu. Hey. Eh. Hey ngithi ngiyahamba lapho ispeech. Ngibiza indoda AZ yomuntu lo. Uyangibiza. Fika lapha yana. Uthi anginqume izipho zakhe. He? Uthi anginqume izipho. Athi wenza njani wena? Ye wena. Ngene wathi ngathuka umayi mayi. Ngashona phansi. Lo muntu bezongishaya ngezulu. Unqume indoda inzipho? Yebo voice speech. Hayi, mhlawumbe angiyizwa kahle, mhlawumbe kusale midlalo engiyibufunda la. Awungichazele kahle isitori lesi. Ye mfethu ngimnqumile umuntu inzipho. Usaguqa nje. Ye wena lo muntu unele wathi nje. Wamnquma inzipho. Ngamnquma. Ngashona phansi ngathoba nami. Khuzakalani ngawe ndoda? Malukazi, Sho? nangu mashonisa. Ah ngiyambona. Imani bo, bhuti, Imani, imani, oh. imani. Azile kabi la. Mashonisa. Uyaphila? Ya ngiyaphila mfana. Ah ngiyaphila-ke nami. Ubafo la. Uthe uzoboleka imali. Imali. Ya. Uzwazi uyikhokha leyo mali oyifuna? Ngizokwazi. Khona imalini leyo? 250. 250. Okay, ngizokuboleka. Uke mfana uma ungayikhokhi imali yami yezwa? Awukhululeka ubala lo. Ngiyakusendela. Kodwa ngithi mfethu umkhaya nje mfethu awuzwa ngamanye amadoda nawe mfethu udla imithi yakho mfethu. Pho wayo indoda inzipho pho. Lo muntu ungisabisile. Kanti ungalala lo muntu loyo. Hayi khulile impela. Khulile impela. Khulile. Eh baba uthi ukhulile umngakanani la kwispeech uzokhothama. Kya yabona mina nje wena avesana kukhothama aqaba uzo abakho boss. Ya. Kya manje Kumele simlungise. Kya manje angasagolozeli baqabula oboss. Angasangolozeli bese golozeli bangcolile. Uzoba kubambi indoda. Asambe mfethu. Asambe. Uzomthola lo muntu lo. Kya mfethu ngisafuna ukudlula kudala yabo. Dala. Ya soqala siqonde qala kudala uhambe sayo lo muntu lo ntambama yabo. Okay. Ya kodwa sisambe. Sharp. Ingenile. Iphephe lutiphelele. Iphelele. Tsiphi? Soboneni. Ya. Okay bafethu, into kanjena ke imali yami yazala. Izala malini? 100%. Ha! Yakhala, yakhala. Percent. Yeah, 100%. Angeke. Uzokwazi uyikhokha? Ayi, usebiza kakhulu manje, ayi. Nangibhuti uyayazi imaths ngambuza ukuthi 100% million. Asenibuyisa 500. Ahleki. Yezwa. 500. Vele mina ngibolekanga mali, wena oboleka imali uzongena wedwa enkingeni. Eh, sibonge mashonisa ubafo uyongikhipha ngale mali. Sibonge. Eyi nsizwa yakithi. Ngathi singamthola lo mbhemi lo. Nini ngihamba mfowethu sengigahle nelanga lize lehla kunina-ke manje. Lize liyayipholisa lona. Eyi nangu sisi mfethu sifisa ngizosisiza. Sawubona sisi wami. Njani? Eyi siyaphila sisi wami, wozwa muhle. Ngiyabonga. Awusimane ngisho kancane. Sinenkinga la sisi wami, sihambe sifuna phela umashonisa. Mashonisa? Yebo Yebo, sisi. yebo. Sibhekene ney'nkinga ey'nkulu kabi thina. Mashonisa mbawo. Masiphere. Hayi ngaphandle wakho Masipere. Akekho omunye okhona. Ayi akekho omunye engimaziyo. Sinenkingeni. Akulungile siyabonga mfethu awuqhubekele phambili kancane kala ngizokufica. Hayi alright, sale kahle. Shesha baba dona yini manje uhamba kancane. Hayi baba, uyangikhathela kade sihamba. Manje manje umfana kusho ukuthi phela ufuna ukuya ebhishi. Nasheshe soyikhipha le mali. Yes. Yes. Uzokhuluma ngemali bhuti. Imali yani le okhuluma ngayo? Siyayikhipha sebhishi. Nayikhipha? Ya. Manje awusho kephi leyo mali? Cash noma isefonini ikephi imali? Sefonini. Ye wena. Why ufuna ukwazi ukuthi imali yethu ikuphi? Ngibone ifoni yakho bhuti. Uyivule. Angishayi. Ye wena, funa ifoni la wena. Angishayi. Oh. Okay, okay. Mnikeze, mnikeze, mnikeze. Mina angikakafuni ukufa. Angikakafuni ukufa, mnikeze. Pho ethatha imali ethi kanjalo nje. Hambani nebhishi. Hawu. Nihambe kahle. Ngathi kungasekho lutho. Awunesitabane somfana, umjidi ethatha imali yethu. Manje mfethu umtshele futhi simthole nje mfana. Simthole. Futhi simthole mjabule ukuthi sase nayi intombi yami mfethu sokubanga uyezwa. Sure. Unjani? Right? Ngiyaphila wena. Right. Indaba yakho. Ngiyabani bami. So indaba ebu offline Awubenganalo idatha. bona data. Hayi okay buka abantu bese bese sikhulumeni bese zentambama bo. Ngoba manje kukhona ngisaphuthuma khona bo and uyazi safuna uyobheka lo mjini lo ohlupha intwana yami labo la ngenhla. Ngiyakuzwa. Ya uyazi-ke nawe. Okwendle but-ke nawe ungitshela uma kukhona into okwenzela inkinga yazo. Ya. Thanda yazo? Thanda mina. Yaphila kodwa sisi. Ngiyaphila. Yebo sisi ngabe ubani igama? Ngu-Anele Isibongo. waMkhize. Ngamnye igama nguSamukelo kodwa la endaweni bangibiza ngoDulas. Isibongo nguWasibiya. Sisi khona ingoma oyithandayo kodwa? Ya ikhona. Uthanda nhlobo ni ingoma? Like igqom mhlawumbe. Gqom. Ya mhlampe le ngoma le ngiyifuna ngayithola la kuwena. Ngathi ngibona. Ngicimbo la kancane ifoni yakho ngibo. Yazi angiyitholi. Ngiyabonga-ke usale kahle kodwa le namba elapho eyami ungakhohlwa ukungifonela. Ngikufoneleleni bhuti wami? Ish, usale kahle mama. We nangumasiphereke. Hayi khuleka khuleka ntombi yami le bafethu khulekani. Ya Masiphere, Ya, unjani? uyaphila mina. Hayi bo sunama-bodyguard manje. Ya, senginama-bodyguard nama enemies amaningi kabi mina. Ya, bengizokwazisa kubonayo. Awuzisho igama lakho mfana. Siputla. Siputla yezwa. Somnyama. Somnyama. Liyangihlekisa-ke leli. Yasengingathi ukuthi unokhuluma naye. Bhuti uyaphila? Wethu ngiyaphila ngezwa kuwena. Hayi ngiyaphila nami. Uzethi-ke mina ngibolekisa imali. Bolekisa imali? Ya. Khona umuntu engiboleka kuyena imali. Uba loyo? Masiphere. Umasiphere. Yeah. Lalela-ke uMasiphere useneze mina manje intambo asabolekisi ngemali mina obolekisa ngemali sizwana. Hayi bhuti wami ngeke. Mhm. Uyagoloza. Hayi ngiyagoloza mina ngeke. Mhm. Awungizwa. Hayi angikuzwa kahle baba. Awusho uba vele wena. Mina nguThemba mina mfowethu. Oh Themba. Yeah. Uyayithemba umthetho wakho. Yeah, ngiyayithemba nguThemba. Awungitsheleke. Uthe wena uzofika nesinkwa wena ukwazi ufike kumina izacasuka ngahamba. Hawu mfethu, hayibo izolo ngihlangane nomngani wami nje wangixoxisa. Waxoxisa. Ya. Wakhohlwa yimina. Phela bese ngikhohliwe senginake ney'ndaba. Ave uyithanda iy'ndaba nawe. Suthanda ukudlula mina iy'ndaba. Uthanda ukudlula mina. Kodwa ihage nje for ukuxolisa khona uzokuxolela. Asungahamba-ke uyothanda lezo y'ndaba zakho yabo. Mhm. Ya, ngizokubona-ke. Sale nama-bodyguard akho. Yabona mina nguthatha uno mina mfana. Uno anguthathi sizwana. Hayi, Angithathi bhuti uno wami, mina. hayi. Khona umuntu engiboleka kini Le imali. mali uzoyithatha ngenkani. We. Mhm. Ah, Ngiyadlala, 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 bhuti, ngiyadlala. Usuyavuma. Ngiyadlala. Mayiphela inyanga ngiyayifuna le mali sizwana. Ngiyakuzwa. Ngiyayifuna. Angifuni kingaka. Ish. 50 rand. Kumele ube no 50 rand sizwana. Ah, Ngiyakuzwa bhuti. Injalo. Awu, Njani? Ngiyaphila. Nini kulindile mfethu? Ngisuke ngabambeka ngala. Abo uthe wena usungibiza. Ngavele ngathola ijudi lapha kuthiwa washa izitsha ngathi ngithi ngiwaqa izitsha ngiyaqeda kuthiwa sho istation. Ngangigijima istation yabo njengoba ngifike la ngifike la kuwena ade ngigijima. Ngitshela ukuthi ngiphuma ngisho nase-France ngey'nyawo ngigijima. Hayi sugijimile-ke. Ya, asikhulume nje kulokhu esihlangene ngakho la. Yabo, ukuze ngizophinde ngigijime cause kunoshintsho engiwushiyile eFrance kumele ngibuye ngolanda namhlanje ngibuye manje ngoba Shuthi into yakho nje ukugijima. Into yami nje ukugijima vele ngumgijimi. Eh. Ya, ade ungidingelani? Ede ngifuna ungifundise like inkondlo yabo. Oh, inkondlo. Ya. Eh. Ufuna inkondlo kanjani? Kanjani inkondlo? Inkondlo nje mfethu. Babakhetha. Bakhethe kakhulu. Yabo. Athi ngibuye nje sengithi ngasho impilo.